Kuhle usalalele umthandazo weSabatha. Isihloko salenkonzo sithi umbuso kaNkuluNkulu emhlabeni. Incwadi kaLuka 11 verse 2. Wayesethi kubo, "Nxa nikhuleka anothi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini." Amen. Incwadi esifundile imfundiso kaJesu ngomthandazo oyaye ubizwe ngokuthi umthandazo omkhulu. Ubaba wethu osezulwini nguNkulunkulu noma uJehova. Uma ethu Jesu malingcweliswe igama lakho, wayesho ukuthi igama likaJehova alihlale lidunyiswa ngesikhathi zonke, lihlale libatshazwa. Sizwa umprofeti uIsaya Shembe kwesihlabelelo 151 enanela lamazwi kaJesu ngokuhlabelela ethi, "Libongeni bantu nonke leli gama lakhe, libongeni zingelosi leli gama lakhe. Lifanele ukubongwa inina abahleli ngunaphakade." Uma uJesu ethi umbuso wakho mawufike, wayesho ukuthi indlela obusa ngayo uNkulunkulu ayehlele emhlabeni. Nathi lapha emhlabeni sihlale simdumisa uNkulunkulu njengoba kwenzeka ezulwini. Intando kaNkulunkulu isho umthetho kaNkulunkulu. Uma ethi ke uJesu intando yakho ayenziwe emhlabeni njengasezulwini, wayesho ukuthi umthetho kaNkulunkulu awugcinwe emhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Ngale nkulumo uJesu wayengachaza ukuthi umbuso nomthetho kaNkulunkulu awukho emhlabeni, kodwa wayegcizelela ukuthi lo mbuso nomthetho osezulwini awugcinwe nasemhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Asazi ke ukuthi le nkulumo kaJesu amakholwa ayihumusha kanjani, ngoba kubuye kube nemfundiso ethi asisaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Kwenzeka kanjani ukuthi abasemhlabeni bathi bona abasaphili ngaphansi komthetho othi uJesu ugcinwa ezulwini? Uma singasaphili ngaphansi komthetho, pho uma sithandaza sisuke sisho muphi umthetho esithi awugcinwe? Kusobala ke ukuthi kumakholwa amaningi lo mthandazo ufana nesilandelo. Akakho osihluphayo ngokufuna ukuthi ngawo sisuke simtshela ukuthini uNkulunkulu. Umprofeti uIsaya Shembe wayenqabela amaNazaretha ukuthi lo mthandazo awenze isilandelo, ngoba ethi uma uthandaza kumele uyazi into oyishoyo futhi uzizwe nokuthi uthini. Lo mthandazo ke awusifundisi ukuthi kukhona umbuso kaNkulunkulu omusha owehlukile kulo owehla noJehova entabeni yaseSinayi. Futhi awukho omunye umthetho kaJehova ozovela owehlukile kulo uJesu owakhuluma ngawo kuLuka 16 verse 17, lapho ethi, "Kepha kulula ukuba kwedlule izulu nomhlaba kunokuba kuwe ibalana elilodwa lomthetho." Inkinga uNkulunkulu obhekene nayo ukuchithwa kwezimiso zakhe zokukholwa ngabantu basemhlabeni, bese bezakhela eyabo indlela yokukholwa ephikisa ngisho izimfundiso zikaJesu. Yinye indlela yokukhonza uJehova ileyo eyalethwa nguye uNkulunkulu kithi ngoMose. Okukhulunywe nguJehova awukwazi ukukwengeza futhi awukwazi ukukunciphisa.
Inqubo yokukholwa okuvela ezulwini yagcina ukufundiswa nguJesu nabanye abafundi bakhe. Emva kwalokho yashabalaliswa. uShembe wafika wakuvuselela lokhu kukholwa okuvela kuJehova. Kodwa emva kwakhe ngokuhamba kwesikhathi namaNazaretha akushiya. Lokhu kukholwa okwavela ezulwini sekuhambe kwahamba uSathane wakuthatha ngoheshe. Waletha abaprofeti abazokwenza kusebenzele yena. Inkinga ke ebhekene namakholwa ukwazi ukwahlukanisa phakathi kwezithunywa zikaJehova nabaprofeti bamanga. Njengoba uSathane wavela ezulwini, uyakwazi ukunika amandla ukuthi uthi intaba idilike. Amakholwa bese ecabanga ukuthi ukwazi ukuthi intaba idilike, lokho kusho ukuthi usuyisithunywa sikaJehova. Umprofeti kaJehova uyoqhubha ivangeli esalifundiswa abaprofeti bakaJehova. Kodwa othunywe ngomubi uyovela nokwakhe okungaziwa ezulwini. Okokuqala uJehova wathi nguye yedwa uNkulunkulu, akakho omunye. Uma sekuqhamuka umuntu ethi naye uNkulunkulu, sekukhonzwa yena, ubokwazi ukuthi ungumprofeti womunye uNkulunkulu. Okwesibili uJehova wathi uyokhonzwa ngezimiso zakhe. Uma sekuqhamuka umuntu ezakhele yakhe imithetho eseyiphikisa le kaJehova owayehlisela kithi ngoMose nabaprofeti yagcizelelwa nguJesu, ubokwazi ukuthi lo mprofeti usebenzela elinye izulu. Isikhathi esiningi umprofeti kaJehova akaze athandwe ngabantu ngoba amaqiniso asezulwini abantu abawathandi. Umthetho kaNkulunkulu abantu bayawuzonda, uyisinengiso kubo. Selokhu kwathi inhlo, uma uNkulunkulu abantu ebanika indlela yakhe yokumkhonza, bayayiyeka bazifunele yabo elula nenhle kubo, ezogculisa oNkulunkulu abazakhele bona. Izimangaliso ezikwasamlingo zigunyaza kuba umuntu abizwe ngomprofeti noma ngoNkulunkulu. Lobu buNkulunkulu bese kumenza akwazi ukuqhamuka nokukholwa ongaziwa ezulwini. Ngelinye ilanga ingilosi yayisibusela amanzi namafutha ukuba asinike abantu abagulayo. Nempela abantu babeza ngobuningi uzofuna lamanzi baphile, nabanezifo ezingalapheki basinde. Ithike ingilosi kuzohamba kuhambe iphele lendlela yokuphilisa abantu ngamanzi namafutha, ngoba ayibafundisi lutho abantu ngokukholwa kuJehova. Kodwa uSathane useyisebenzisa ukuzakhela oNkulunkulu bakhe. Uma abantu sebegcwele lapha ekhaya bezofuna ukuphila kuwe, lokho kumsiza ngani uJehova? Ngoba wena uthunywe ukuthi ufundise abantu ngaye. Uyayibona ingozi yokuthi laba abantu bazogcina bekhonza wena, ngoba bazosuka zonke izindawo bezofuna ukuphila kuwe. Abazile ukuzofuna izwi likaJehova, kodwa bazofuna ukuphila okwenelisa inyama. Ithike ingilosi, angithi ngibonile mina ngithandaza ngicela kuNkulunkulu kuba afake umoya wakhe kulamanzi ukuze aphilise abantu. Ngikwenza lokho ngoba ngingenawo amandla okuphilisa umuntu, kodwa bonke abantu yonke inhlobo yokuphila bayithola kuJehova. Le nkosazana yabe isihlabelelo 119 esithi thina siyamthanda lo onokusindisa, ihlangu sethu nguJehova onokusindisa. Thina siyamthanda lo onokusindisa, sophelela sonke kuJehova onokusindisa. Wena uyamdinga lo onokusindisa, kuphela kwakhe uJehova onokusindisa. Alikho nelinye igama esingasinda ngalo.
kuphela igama likaJehova esingasinda ngalo. Asinazihlangu esingavika ngazo. Kuphela igama likaJehova esingavika ngalo. Asinazikhali esingalwa ngazo. Kuphela igama likaJehova esingalwa ngalo. Ithikele nkosazana, umprofeti wanifundisa ukuthi linye igama eningasinda ngalo, igama likaJehova. Nawe ke fundisa lokho enakufundiswa ngumprofeti. Ngaso sonke isikhathi ukubheke ukwenza into ezokwenza abantu bakukhonze, bese uNkulunkulu uyasuka kuwe. Lamanzi namafutha nokunye asenzelwa ukunicathulisa okholweni lweni olufishane. Kodwa nomubi usesungule izindlela eziningi zokususa amakholwa kuJehova ukuze anamathele kuye. Uma umuntu ekwazi ukunikeza abantu ukuphila kwenyama, ingcebo nodumo, kuthiwa ungumprofeti, abanye kuze kuthiwa bangonkulunkulu. Kodwa kabanamyalezo ovela kuJehova wokuthi uNkulunkulu ufunani kumuntu, nokuthi umuntu ukuthola kanjani ukuphila okuphakade. UbuNkulunkulu babo buphelela ekwakheni amagugu enyama adlulayo, abolayo, angawugculisa umphefumulo. Kuza isikhathi lapho singazubabikho isidingo sokuthi abantu basindiswe ngamanzi namafutha, kodwa abazosindiswa ilizwi likaJehova. Ingakho lo muzi baba ilanga ethe kusephila ngizwe. Uthike lo muntu wasezulwini, uma abantu sebembethwe ngumoya kaNkulunkulu bayonikela emzini yabo noma emathempelini kaJehova, kuthi iminikelo yabo indize njengezinyoni zezulu, iye ime phambi kwaJehova, kube yiyo ethula izinsizi zabo kuJehova. Kuza isikhathi lapha abantu bangeke besaya emsamo bobikela abalele izinsizi zabo, nokuhlabela izimbuzi nezinkuko abalele kuzophela. Zonke izinkinga zabo bozibika kuJehova. Isikhathi siyeza namanje sesifikile lapha abantu bobuyela kuJehova, babize igama lakhe lodwa, bathembe yena yedwa njengesizwe sakwa-Israyeli. Uma intando kaJehova isiyenziwa emhlabeni njengasezulwini, umbuso kaJehova uyobe ususemhlabeni, uyoba sezinhlizweni zabantu. Bona babuso ukwesaba uJehova ngokugcina imithetho yakhe. Ingilosi yabe isifundisa kabanzi ngokubaleka kokuthandaza nokunikela. Sengake ngachaza ngokuthandaza. Umnikelo uyindlela yokukhonza uJehova. Yikho unikelwa uqondiswe kuNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi uma unikela noma ngani, kumele ucele isibusiso kulowo umnikelo osuke uwedlulisa kuye, yena abesethi inkosi kubusise. Igama elithi inkosi kubusise lisho ukuthi lokho okuhle okwenzile uJehova akakunike umvuzo wakho, wena bese uthi amen, okusho ukuthi akube njalo. Uma umnikelo uwenzela ekhaya lakho ukuze ufake ebhange, noma kungumnikelo wokweshumi okhishwa njalo ngenyanga, kumele uma unikela uguqe, ngoba usuke ukhuluma noNkulunkulu. Kubalekile ukuthi noma umnikelo uzowusa ithempelini, ufunde ukunikela uwedwa usemzini wakho, ukuze ukwazi ukuzikhulumela noJehova. Noma uJehova ekuphendula, wazi ukuthi lesi sibusiso esikwehlelayo siqhamuka kuJehova, hayi kunoma imuphi uNkulunkulu. Umnikelo usebenza ukuthuthukisa ibandla njengokwakha izindlu zamasonto nokubhekela ezenhlalakahle yabantu. Ingilosi yabe isifundisa ngomthetho kaNkulunkulu namasiko abantu. Umthetho kaJehova awuhambisani namasiko amaningi abantu.
Uma uthatha ukukholwa ulandela amasiko okukholwa. Ekholweni alikho isiko elibizwa ngokuthi imbeleko kanye namasiko amaningi enziwa ukukhulisa umntwana. Umntwana wakho kumele umkhulise ngokuhlala umnikelela kuJehova. Umcelela izinhlanhla nokuphila. Ngo-1981 umama wami uLandiwe wasithatha wasisa kuShembe inyanga yezulu. Wathi ucela asibusise ngoba lokho sazalwa asikaze simhluphe. Uthi-ke uShembe kumama, uyazi yini ukuthi yini eyenza laba bantwana bakho bengakuhluphi behlale bese kukholweni? Uthi umama angazi. Uthi ubaba kungenxa yokuthi ngaso sonke isikhathi uyabanikelela. Ubacelele ukuphila nokukholwa kuNkulunkulu. Nempela ke umama wayephila ngokusinikelela. Mina lokhu ngazalwa angaze ngiyiphile impilo ephuma ngaphandle kokukholwa. Ngicabanga ukuthi kwakwenziwa ukuthi ngaso sonke isikhathi umama impilo yami wayehlale eyichelela ngokusinikelela. Ekholweni ayikho into okuthiwa i-birthday. Noma lo mkhuba ulandelwa ngabantu abaningi, kodwa awuvelanga ezulwini, awuhlangene nokukholwa. Ngake ngaveza ukuthi ingilosi yake yasibuza ngawo ukuthi sawuthathaphi nokuthi uchaza ukuthini ekukholweni. Noma siyenza lemkhuba, sihlale siqaphela ukuthi iyasiletha yini isibusiso kulabo esisuke sibenzela yona. Lezi zinto sizenze ngokukholwa, singasijabulisi ngamasiko anomsuka oyisinengiso kuNkulunkulu. Amasiko amaningi okukhulisa intombazana ize ishade akusiwo awokukholwa. Uma ingane yakho isiphathe kahle ebuntombini noma ebunsizweni bayo, ungayenzela umcimbi okuyibonga ngokuyipha nezipho. Ibonge kuJehova nangomnikelo ukukukhulisela umntanakho. Ekholweni alikho isiko lokushadisa noma lokushada nomuntu ofile. Bayakwenza abantu lokho, kodwa akuhlangene nokukholwa. Lo mkhuba wokushadisa abantu asebafa noma ngabazali bakho kungakudalela izinkinga eziningi ezingenasidingo. Umuntu osezulwini akaganwa futhi akagani. Uma umuntu ofile ebuya athi ufuna ukuganwa, usuke engekho ezulwini, noma kusuke kungumoya omubi oziphendule umuntu wakini. Thatha umnikelo uyomnikelela. Uma abazali bakho bafa bengashadile, uboba nikelela, ucele kuNkulunkulu ukuthi leso sinyama noma lo mkhokha wokungashadi ungasali wehlela emndenini. Ungabashadisi. Ekholweni alukho usiko lokulanda umuntu osewafa ngehlahla. Kungukukhonza amadlozi lokho. Ngoba ekugcineni uzohamba ukhuluma nomoya, bese ekhaya ufika lo moya uhlabela imbuzi. Ofile uhanjiswa ngenkonzo ezulwini. Ophuphunyelwe isisu noma oshonelwe umntwana engageza ngembuzi okungukuhlambuluka ngokukholwa. Umntwana ophumile noma oshonile kumele anikelelwe, kungenziwa okunye. Ayikho into ekukholweni eyishwa lokuzalwa wembethe. Awukho umcimbi wabazalwa bembethe ekukholweni. Uma ukholelwa ukuthi uneshwa elithile, thatha umnikelo ucele kuJehova ukuba alisuse. Ungawahlabela amadlozi. Ukulobola usiko lwabantu, kodwa alihlangene nenkolo. Ngokwasezulwini ingane ihlala ithatha isibongo sikayise. Munye umshado wekholwa ilowo oyisifungo esenziwa abantu ababili phambi kaJehova emelwe ngumgcotshwa wakhe. Kuyicala uNkulunkulu ukuthi umuntu afike ashadise umfundisi omele uNkulunkulu bese kuthiwa lowo mshado awupheleliswe ngenyongo.
noma imuphi umcimbi ozothuma uwenza ubike emadlozini awuhlangene nokukholwa. Abantu abaningi bahlale bezixaka ngezimbuzi zokushintsha isibongo. Isibongo sasekhakonyoko ngesakho, ngakho ungazenyezi ngaso. Uma ufuna ukushintsha isibongo ngezizathu ezithize, ungahlabi imbuzi, kodwa uma ushintsha ipasi, bikela uNkulunkulu ngomnikelo, ucele lokho kushintsha kwakho isibongo kungakudalela izinkinga. Ekholweni awukho umcimbi okuthiwa ngokubuyisa umuntu oseshonile. Noma ikhona imisebenzi yokubuyisa, kodwa iyaphambana nezimfundiso zeBhayibheli kanye nobuNazaretha. Uma umuntu eshonile emva kwezinsuku ezisikhombisa, kumele umndeni uhlambuluke ngembuzi, ngoba njengokusho kaPaul kumaHebheru 9:22 esusela encwadini yabaLevi 17, zonke izinto ngokomthetho zihlanjululwa ngegazi. Uma umfelokazi ezilile naye uhlambuluka ngembuzi. Umuntu oshonile engenzelwa inkonzo yokumphelekezela. Abantu abaningi bavame ukuthi bahlushwa imimoya enhlobonhlobo. Awukho umoya okwazi ukuhlala nomoya ongcwele. Yinye indlela yokuxosha noma imuphi umoya, ukukholwa kuphelele, ukuze umoya ongcwele uthole indawo kuwe, bese ulwa nalemimoya. Thandaza ucebe lemimoya kuJehova ngokunikela nangokuhlala uya esontweni, ugcine yonke imithetho yokukholwa. Ukuzila ngokufelwa lusiko lwabantu, aluhlangene nokukholwa. Ukuzila kwamakholwa akwenziwe ngendlela engabukeli phansi umsebenzi kaNkulunkulu. Umuntu akangahlali isikhathi eside engakhonza uJehova, ngoba kuthiwa uzilele isifo. Umbuso wezulu nentando kaNkulunkulu emhlabeni usho into eyodwa. Lokho ukuhamba emkhondweni wezimemezelo zezwi likaJehova ngaso sonke isikhathi, sishiye esizithandayo. Usiko lwasezulwini lunye, aluhambi ngobuzwe noma ngobundeni, kodwa luhamba ngomthetho kaJehova, noma ngosiko olungaphambani nomthetho kaJehova. Abafuna ukuya ezulwini bayokwenza okwasezulwini. Inkosi busise lokho enikuzwile. Abafuna ama-CD bengathinta uSinakho ku-083 437 5336. Eyami inamba ithi 071 219 8223. 071 219 8223. Iyatholakala na ku-WhatsApp. Le ntshumayelo iyatholakala ku-Facebook othi Rev Mpanza NCG. Iphela lapho ke mlaleli woKhozi FM yanamuhla ngesabatha inkonzo ekseni ebese iphathelwe ongumelusi ebandleni lamaNazaretha iphila ngezwe mission eWaybank ePinetown amaNazaretha kaNkulunkulu ubaba umfundisi uMthembeni Mpanza. uNkulunkulu akuphe isabatha elihle. Bakithi nali ithuba lokuzwinela ilunch nosaziwayo uSofindaba noma uzitholele ivoucher eyodwa kwa-50 enani lika-1000 inye. Kungani